Lo muzi nguwo wodwa lana uphakathi ehlathini, uma usondela ukhangwa inkungu elekelelwa intuthu eqhamuka kwenye yezindlu zoguqa sithandaze ezilana ebaleni. Kuyabanda kuluthuthu kule ndawo. Izingodo ezibiyele lo muzi zilenga izikhumba zezilwanyana ezahlukahlukene. Nasi nesenhlwathi isikhumba. Kuzoba amabhodlela anezitaputapu. Yikhanda lemfene elibukeka liselisha nalo lixhonywe kuzo belu lezi zingodo. Nasi nesikhova somisiwe naso lana egcekeni. Kuzoba amathambo angaqondakali ukuthi awasiphi isilwane. Kuyenuka kulo muzi. Kuyethusa kushayisana ngovalo ukunyathela kulamagceke. Lana kusenyangeni esasangoma uxamxakile. Ula sangoma bula. Ula sangoma bula. Konakele bishaya ngilale. Konakele bishaya ngilale. Uxamxakile. Lelo yigama aziwa nabizwa ngalo. Yiyo belu lenyanga ephindi lapho ubhadabhada kathelekile. Ame khimilili uNtuli olandelwa uMhlongo. Ame samuntu obanjwa isankahlo sikagesi uNtuli. Phuma, phuma ngesango uyokhipha lelo bhodlela olifake emqaleni wena mfana bese uyangena-ke kulamagceke. Inyanga uxamxakile, usekhulile, mfishane, uyesabeka. Enjalo nje unesinzima isithunzi akabukeki nasemehlweni. Baxakeke uNtuli noMhlongo ukuthi ulibone kanjani leli bhodlela lomuntu ngoba phela uNtuli ugqoke into emsitha umqala wonke. Athe ngabuya uNtuli ukokhumula umgexo wakhe onebhodlelanyana, inyanga uxamxakile ngomunwe ibakhombe kwezinye zezindlu zoguqa sithandaze. Bangene bekhokhoba ngenxa yobufishane bomnyango. UMhlongo ahluleka amahlandlana amaningi ukungena egobile. Yisisu sikhulu siyamvimba. Isisesingaka kule ndoda. Sekuze kwamphoqa ukuthi angene egaqa ngamadolo. Ntuli, yabona nje ngiyazisola nje nokuthi bengivumelani mngani wami ukukuphelezela kwasisu sami nje lesi sesivele saphenduka siyagxugxuzela. Ngeke Ntuli, kukhona okungahambi kahle ngale nyanga. Kwayona nje kungathi kukhona lapho ngake ngayibona khona yize ngingasazi. Wena Ntuli uyazelaphi le nyanga esabeka kangaka? UMhlongo ehlahle amehlo ebukisisa izinto ezilana kulendlu kepha ubumnyama baloguqa sithandaze buyamvimba ukuthi abone kahle. Ubalokhu ezimbambatha kancane isisu esimlumayo. Hayi wena Mhlongo, nami lenyanga yaleliwe wena Njomane. Ewu nalana kunuka igceke lonke kunuka nangaphakathi endlini uqobo. Hayi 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 ngokwakwahle. Wasikwahle Ntuli nangesondele zonke nalana lo muntu. UMhlongo ekhuza uNtuli. Ibo kungena inyanga kube sengathi ayibaboni kwabona laba abayivakashele. Iqonde emsamo idonsa iqhabangu lide lithi alilingane neyokudondolozela induku njengoba nayo lenyanga ibukeka seyifikile eminyakeni yokudondolozela yize ingadondolozeli. Lenyanga ilibambe ilisondeze ezindlebeni iqhabangu sakulalela. Babukana uNtuli noMhlongo sakuzibuza ukuthi yenzani lenyanga. Mkhulu uxamxakile. Ngihamba ngenkinga lana kankosikazi wami ovele nje wa. Yimina ofanele atshele wena ngoze ngakho ngaphandle kokungendlalela udaba oze ngalo. Uxamxakile enqamula uNtuli baphinde babukana uMhlongo noNtuli babe nethemba lokuthi kushuthi inyanga ishaya emhloleni. Ntuli nawe Mhlongo lukhulu udaba lana. Uxamxakile ejikijela iwisa kuNtuli elicishe lamkhiphiso alinqake esaxakwe ukuthi lenyanga isibazi ngani ngoba bebengakazibiki ukuthi bangobani. Libambe lelo wisa ngesandla sakomalume nesakini ngazo zombili wena mfana isandla. Angachithi isikhathi uNtuli enze njalo. Angiqale ngiqinisekise ukuthi wena Ntuli unenzalo kakhulu, isidoda sakho sifunde kakhulu. Inyanga icimezile ibheke ngakuzona lezi zivakashi zayo. Ngasho Mhlongo ngakutshela ngathi lo mfazi engamthathayo nguye ongakwazi ukuzala, ngathola inyumbu uqobo lwayo man, damn it, bloody fool. Athi ukugwinya amathe uNtuli. Okungixakayo ke lana wena mkhulu uxakamxakile ukuthi ngibuye eGoli emva kweminyaka emibili ngahamba. Kodwa nakho umfazi ngimfica uno Inyanga imphuthuma uNtuli imngene emadevini. Ufica unkosikazi unomntwana onezinsuku ezelwe. Manje uyazibuza ukuthi ingane ngekabani ngoba wena ubungekho. Khulisa leya ngane ngothando nenhlonipho. Ingumntwana wakho ophiwe yena. Ukuthi ubani ubaba wakhe uzophenduleka kungekudala. Okwamanje ungowakho. Iyeke nalena yokuthuka umfazi wakho ngelomnyumba ngoba naye uvundile kakhulu impela. Sakumamatheka kuqhubeka inyanga. Nantu olunye udaba oluvelayo. Manje angazi noma ngingakhululeka yini ukukhuluma kukhona umhlongo lona uhamba nayo noma athi ukuphuma kancane. Acacise uNtuli ukuthi umhlongo ungumngani wakhe omkhulu, ngaleso sizathu makakhulume nje akhululeke phambi kwakhe. Simxine kakhulu isisu uMhlongo abuze indlu yangasese ayalelwe kube umzukuzuku futhi esephuma azabhodle ngesingezansi esuza njengoba ebadunusele nje ezama ukuphuma nokho kuphumeke. Wena mfana waphoxa abakini abangasekho, walala nonkosikazi womuntu, wafebela unkosikazi wabo abakini abakukhethela bona yena. Ungokhethwe amadlozi unkosikazi wakhe abafuni lutho ngaye. Bhasobha, kukhona okusina kukujeqeza, pheza ukumbeka isandla, usuke usushaya isidalwa esakunikeza yena uqobo. Okunye-ke abakhala ngakho bathi bazokunika kanjani ingane usahlulwa ukunakekela ingane yakho esezintabeni. Kumxake lokhu Ntuli acacise ukuthi akanangane yena esezintabeni futhi akakaze abe nomntwana. Ihleke kakhulu lenyanga. Ingane yakho isenkungwini, ididekile, kepha usukuma uyilekelele, uyayiyekelela. Aphinde acacise uNtuli ukuthi akekho umntwana anaye ngokwazi kwakhe. Ibone kukuhle inyanga ukwedlulela kolunye udaba oluvelayo. Nanto olunye udaba oluvelayo lana nokuyilo oluvale thaqa enzalo kuwe. Ahlale kahle uNtuli abheke kule nyanga emagangu kuzwa. Inzalo yakho izovuleka uma sewuxolisile kumkhwenyana walo wesimame owalala naye eshadile, bese-ke uyokhulumisana naye lona wesimame ukubakhulula inhliziyo yakhe ibophile. Ngenhliziyo ubophile ukuthi kungabi kuhle emshadweni wakho ngoba usakuthanda yena namanje yize nantshontshana. Esadidekile njalo uNtuli ecabanga ukuthi kungabe ubani lona wesimame ebantwini abangaka asake wacambalala nabo. Kube mnyama ebusweni benkawu lapha kuye. Izimcacisele inyanga. Musa ukuzenza isilima wena mfana. Awazi ukuthi walala nomfazi kamngani wakho, yena lo ohamba naye umhlongo. Athuke azalunguze emnyango uNtuli ukuthi akaqhamuki yini umhlongo angaze ezwe lolu daba. Ajuluka bemanzi uNtuli. Wena mkhulu xamxakile kumakhosikazi kaMhlongo engake ngalala naye. Sekukudala kakhulu, sasebasha. Impela wayesanda kubashada. Uthelekile loyo. Nakhona yimfihlo lena esafunga ukuthi soze songena ethuneni nayo. Yima mkhulu xamxakile. Uthi ukuze ngibe nabantwana kumele ngixolise kuMhlongo ngokulala nonkosikazi wakhe. Imxosha inyanga imtshela ukuthi iqedile makaphume. UNtuli ezwe kuncinze emajukujukwini omlomo wokuzikhulula njengoba ephuma edidizela ebheke emotweni aselindwe uMhlongo kuyo. Amakhosi ayakhuluma, amakhosi athi isezintabeni ingane yakho ilande ithambo lamathambo akho lilaphe. Amakhosi ayakhuluma, amakhosi athi.